We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Kwakuyisonto ekuseni ngizilalele kwazise ngangikade ngilale ngidakiwe. Ngavuswa umsindo omkhulu wezimoto nokuxokozela okwakungaphandle. Kanti lowo msindo wawuze kimi. Kwakungamaphoyisa ayesegcwele ibala ezofuna mina. Kwaba ukuphuma endlini ngazithela kuwo amaphoyisa angibuza ukuthi yimi uzibanibani. Basho igama lami ngathi yebo. Bangifaka ozankosi. Umama mayebuza ngenzeni abasho lutho. Into abangibuza yona yaba yodwa. Ngabuzwa ukuthi benginabo bani izolo etshwaleni. Nami ngichaze abangani bami enganginabo siphuza nabo ngoba ayikho into wrong eyayenzekile ngikhona. Ngifakwe emotweni, imoto ishaya ichithe nami. Angazi ngenzeni. Ngizitshele ukuthi sengiyozwa epolice station ukuthi ngenzeni. Imoto engangikuyo ayiyi epolice station kodwa yahamba yayoma kwenye indawo kwafonelwana. Ngoba ngathi amanye amaphoyisa ayeyofuna abangani bami enganginabo. Cishe salima ihora la abebeme khona. Kwangena ucingo sasuka la esasisuka khona saya kwenye indawo. Ngiboshiwe kodwa angiswa epolice station okuyinto eyangithusa kakhulu. Ngase ngisho ukuthi akusiwo amaphoyisa lawa kodwa isigebengu. Kanti iwona impela amaphoyisa. Masifika kule ndawo ngikhishwe emotweni. Ngifice omunye umngani wami ebomvu umzimba wonke kade eshaywa useze wazimoshela. Umbuzo engabuzwa wona kwathiwa intombazane siyibulaleleni. Angazi kwantombazane okukhulunywa ngayo. Kwathiwa ngingabe ngisaphika usevumile umngani wami lo owase eshayiwe. Kwathiwa ushiwo ukuthi intombazane siyibulele sonke futhi sayifihlaphi. Ngisho ukuthi mina angiyazi yonke leyo nto. Sengiyakhala manje. Bavele bahleka bathi usazolikhuluma iqiniso. Ngangina 21 years ngalowo nyaka. Nginomzimba omncane futhi. Bangibeke eceleni mina baqale phansi bashaye lo oseze wazimoshela phambi kwethu. Bamushaye bambuze ukuthi ubenobani uma ebulala le ntombazane. Hayibo, umuntu asibale sonke ngamagama. Asho athi siyibulalile intombazane izolo sibuya etshwaleni sayifihla kuphi. Lo mngani wethu into ayishoyo yinto ayitshelwe ngamaphoyisa ukuthi ayisho. Siqhubeke siphike thina. Base besingenela ngenduku. Kangangokuba kwakuphakathi kwezinto ezimbili. Ukuthi siyayivuma lento abathi siyenzile noma siyafa. Ongakaze ashaywe amaphoyisa ngale yandlela uzothi yena ngeke ayivume into angayenzanga.
Lowo ukhulunyiswa ukungazi. Sonke esisaphila ukufa asikwazi futhi asazi kuba njani mase ushona. Kodwa lapha ngashaywa ngaze ngazibona ngishona ngendlela okwase kuyiyo. Ngagcina ngivuma ngithi yebo ngiyayazi intombazane ngiyibulele. Sathathwa sayiswa epolice station. Safike savalelwa sodwa kwamanye amaseli. Kwase kungintambama lokhu ngithathwe ekuseni ekhaya. Mabezosifuna abasemakithi abasitholi ngoba asikho kulamaseli okwakumele sivalelwe kuwo. Sivalelwe la asibekwe ecala, silimele abayingeni. Monday ekuseni bafika futhi basithatha bahamba nathi. Kwayiwa la okwatholakala khona isidumbu sentombazane. Ngoba sebahamba nathi kanje sekungathi thina sizokhomba la esasifihle khona isidumbu. Makusukwa lapho kwabuyelwa la esasishaywa khona. Kwaphinde kwaqalwa phansi. Kwathiwa besisaphikelani, sashaywa futhi kuthiwa sinesihluku sibulala amantombazane. Babhale ama-statement basirekhode sizivumela thina ukuthi yithi esibulele intombazane. Sivuma into esingayazi nesingayenzanga. Sibuyiselwe epolice station. Masifika sesivalelwa kwenye indawo nezinye iziboshwa sibekwa icala lokubulala. Lokhu saboshwa kuyisonto ekuseni kodwa enkantolo size savela ngoLwesithathu. Masifika enkantolo icala lihlehle sibuyele emuva siba u4. Basihlukanise umuntu nomuntu ayiswe kwenye indawo azotoka kuyo. Sase sihlangana enkantolo kuphela. Ngalesa sikhathi amafoni ayengekho emajele so asikwazanga ukuxhumana sodwa. Oyedwa wethu abe nommeli okhokhelayo. Vele kubo bekunemali. Thina abathathu simelwe abameli bakahulumeni. Lo onommeli okhokhelwayo ummeli wakhe enze idili yokuthi iclient yakhe izoba i-state witness. Izinkinga zaqala lapho ukuthi sonke icala asilazi kodwa sekukhona ozoba i-state witness. Nangempela asiphendukele abe ufakazi wombuso. Abameli bethu babethe bona asivume sikhombise ukuzisola sizogwetsha kancane. Bathi ngoba siloku siphika icala sogwetshwa u-life sentence. Ngoba enkantolo safike saliphika thina icala, sasho ukuthi sivumisiwe ngenkani besishaywa. Sasiyashayisana manje. Lo osophenduke i-state witness usethi sazivumela thina ngoba vele icala salenza. Sesiyaphika nje ngoba sesisenkantolo. Lamuhoxela yena icala njengoba waba i-state witness. Lasilahla thina. Lisilahla nje kanje akukho ubufakazi obusithintayo obutholakale endaweni yesigameko. Angimzondi umfowethu ngakwenza. Naye wayebona indlela engcono
eyayizomukhipha kulento esasingayazi. Lisigwebe udilika jele ngo-2007. Sizame ukwenza ama-aphili, kodwa lutho ukusizakala. Ejele ungaze uhlale usiqede isigwebo sakho ungakaze uthole i-aphili. 2016 i-aphili ibuyile yasichitha. Saqala phansi senza enye January 2018. Kube ngathi kuyalunga icala lizobuyela enkantolo. June 2018 i-DSC ihambe yayosayinisa abasemakhaya ukuthi sesizophuma ngeparuli. Sekuthulekile nge-aphili yethu. 2021 nangempela siphume ngeparuli. Ngingaphandle nje ngeparuli akuphindanga kwakhulunywa nge-aphili yethu. Engifisa ukukuveza ukuthi icala livula ingubo lingene. Akusiwona wonke umuntu osejele ngoba engumenzi wokubi. Uyakwazi ukuvuka kusasa uzithole sowusenkingeni engaze ikufake ejele. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ningakhohlwa ukulike, nishare, nisubscribe. Ningakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho.